NgokukaMathewu 12. Ngaleso sikhathi uJesu wadabula amasimu ngeSabatha, abafundi bakhe babelambile, baqala ukukha izikhwebu, badla. Kepha abaFarisi bebona lokho bathi kuye, "Bheka, abafundi bakho benza okungavunyelwe ukuba kwenziwe ngeSabatha." Wathi kubo, "Anifundanga yini akwenzayo uDavide msukwana elambile kanye nababe naye ukuthi wangena endlini kaNkulunkulu, wadla izinkwa zokubukwa okungavunyelwe ukuba zidliwe nguye nababe naye kodwa ngabaphristi kuphela? Futhi anifundanga yini emthethweni ukuthi ngeSabatha abaphristi bayalona iSabatha ethempelini, bangabi nacala? Kodwa ngithi kini, kukhona lapha okukhulu kunethempeli. Kepha uma benazi ukuba kuyini lokhu ukuthi, ngifuna isihawu, hayi umhlatshelo, nganingabalahlanga laba abangenacala. Ngokuba iNdodana yoMuntu iyinkosi yeSabatha." Wamuka lapho, wangena esinagogeni labo. Bheka, kwakukhona umuntu onesandla esishwabeneyo, bambuza bathi, "Kuvunyelwe yini ukuphulukisa ngeSabatha na?" Ukuze bamangalele. Kepha wathi kubo, "Ngumuphi umuntu kini enemvu eyodwa, uma iyele emgodini ngeSabatha, ongayikuyibamba, ayikhiphe na? Pho-ke umuntu udlula imvu kangakanani? Ngakho-ke kuvunyelwe ukwenza okuhle ngeSabatha." Khona wathi kulowo muntu, "Yelula isandla sakho." Wayeseselula, sasinda saba njengesinye. Base bephuma abaFarisi, benza isigungu ngaye ukuba bambhubhise. Kepha uJesu ekwazi lokho wamuka lapho. Bamlandela abaningi, wabaphulukisa bonke. Wabayalisisa ukuba bangamzwakalisi, ukuze kugcwaliseke okwakhulunywa ngo-Isaya umprofethi ukuthi, "Bheka, inceku yami engiyikhethileyo, othandiweyo wami othokoza ngaye umphefumulo wami, ngiyakuzisa umoya wami phezu kwakhe, amemezele ukwahlulela kubo abezizwe. Akayikubangalasa, akakho oyakulizwa izwi lakhe ezitaladini. Umhlanga ofecekileyo akayikuwaphula, umongo othunqayo akayikuwucima, aze aphumelelise ukwahlulela kunqobe. Izizwe ziyakwethembela egameni lakhe." Kwase kulethwa kuye okhwelwe yidemoni, eyimpumputhe eyisimungulu, wamphulukisa, kwaze kwathi oyisimungulu wakhuluma, wabona. Zase zimangala kakhulu izixuku zonke, zathi, "Lo asiyo indodana kaDavide na?" Kepha abaFarisi bekuzwa bathi, "Lo uwakhipha amademoni ngoBelizebule kuphela, umbusi wamademoni." Kepha uJesu ezazi izizindlo zabo wathi kubo, "Yilowo nalowo mbuso owahlukene wodwa uyachitheka, nalowo muzi nokuba indlu eyahlukene yodwa ingeme. Uma uSathane emkhipha uSathane, wahlukene yedwa. Pho umbuso wakhe uyakuma kanjani na? Uma mina ngikhipha amademoni ngoBelizebule, amadodana enu awakhipha ngobani na? Ngalokho-ke wona ayakuba ngabahluleli benu. Kepha uma mina ngikhipha amademoni ngoMoya kaNkulunkulu, umbuso kaNkulunkulu usufikile phela kini. Futhi umuntu angangena kanjani endlini yesiqhwaga, aphange impahla yaso, uma engabophi kuqala isiqhwaga, andukuba aphange indlu yaso? Ongenami umelene nami, ongabuthi nami uyahlakaza. Ngalokho ngithi kini, abantu bayakuthethelelwa zonke izono nokuhlambalaza, kepha ukuhlambalaza umoya akuyikuthethelelwa. Yilowo nalowo okhuluma izwi elimelene neNdodana yoMuntu uyakuthethelelwa, kepha lowo okhuluma elimelene noMoya oNgcwele akayikuthethelelwa nakulelizwe nakwelizayo. Yenzani umuthi ube muhle, nesithelo sawo sibe sihle, noma nenze umuthi ube mubi, nesithelo sawo sibe sibi, ngokuba umuthi waziwa ngesithelo sawo. Nzalo yezinyoka, ningakhuluma kanjani okuhle nibabi na? Ngokuba umlomo ukhuluma ngokuchichima kwenhliziyo. Umuntu omuhle ukhipha okuhle engcebeni yakhe enhle, nomuntu omubi ukhipha okubi engcebeni yakhe embi. Kepha ngithi kini, amazwi onke ayize abawakhulumayo abantu bayakuzilanda ngawo ngosuku lokwahlulelwa. Ngokuba ngamazwi akho uyakuthethwa, nangamazwi akho uyakulahlwa. Kwase kuphendula abathile kubabhali nabaFarisi, bathi, "Mfundisi, sithanda ukubona isibonakaliso esenziwa nguwe." Kepha waphendula, wathi kubo, "Isizukulwane esibi nesiphingayo sifuna isibonakaliso, kepha asiyikunikwa sibonakaliso, kuphela isibonakaliso sikaJona umprofethi. Ngokuba njengalokho uJona wayesesiswini somkhomo izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu,
kanjalo-ke nendodana yomuntu iyakuba sebuthunjini bomhlaba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Amadoda aseNineve ayakusukuma ekwahlulelweni kanye nalesi sizukulwane, asilahle, ngokuba aphenduka ngokushumayela kukaJona. Bhekani, kukhona lapha okukhulu kunoJona. Inkosikazi yaseNingizimu iyakusukuma ekwahlulelweni kanye nalesi sizukulwane, isilahle, ngokuba yavela emikhawulweni yomhlaba iza kuzwa ukuhlakanipha kukaSolomoni. Bhekani, lapha kukhona okukhulu kunoSolomoni. Nxa umoya ongcolileyo esephumile kumuntu, uyadabula izindawo ezingenamanzi efuna ukuphumula, angakufumani. Khona uthi, ngizakubuyela endlini yami engaphuma kuyo, esefikile, ayifumane ize, ishaneliwe, ihlotshisiwe. Abesehamba-ke, abuye nabanye omoya abayisikhombisa ababi kunaye, bangene bahlale khona, kuthi ukugcina kwalowo muntu kuba kubi kunokuqala. Kuyakuba njalo nakulesi sizukulwane esibi. Esashumayela ezixukwini, bheka, unina nabafowabo babemi ngaphandle befuna ukukhuluma naye. Omunye wathi kuye, bheka, unyoko nabafowenu bemi ngaphandle befuna ukukhuluma nawe. Kepha waphendula, wathi komtshelileyo, ngubani umame, nabafowethu ngobani na? Welula isandla sakhe ngakubafundi bakhe, wathi, bhekani nangu umame nabafowethu. Ngokuba yilowo nalowo owenza intando kaBaba osezulwini nguye ongumfowethu nodadewethu nomame.